Kashemba. Molo futhi Kashemba mani ndithe ezivusisizwe TV channel ake ndiyize ke ndibonane nawe phela sekhaya siyabona mani ilizwe liyashukuma kuyevakala into okufikile khawutsho ngubani uKashemba futhi wami maybe abantu phela ekhaya bayafuna ukwazi Sizwendala igama engaliphiwa umama owandile isibongo wamkhizi yes iminyaka ngamashumi amabili nanye yes ngaziwa ngeKashemba lapha emculweni ngodume engoma ethi ngiculele mntanami ngizalelwe khona le emakhaya eHadini kodwa ngicele khona la eNanda futhi ngelixesha uyiqala lento ubuyazi ukuthi ungaze ufike kwesisigaba omhlamba ukusidlalela nje ufike ntoni kuwe the time uthi qina lo mcimbi uphethe Sizwendala leli ikhono lami bengazi ukuthi kuzofika khona la kodwa bengingayitshela ukuthi ngenza ngokuphuthuma kanje ngoba ngithe nje ngishaya ngoma oqala kwavele izinto zenzeka ngokuphuthuma bengilindele khona ukuthi ngizogcina ngifile la kodwa bengingazi ukuthi ngase kuphuthuma ngalendlela kodwa ngoba naku sowufikile eKashemba usuyabona izinto zihamba kanjani usuyabona futhi nesupport oyinikwa ngabantu kunjani nje kuwe enhliziyweni nokuyonwabela yonke lento Sizwendala ngijabule ngalendlela ukujabula kwami ngikhuluma kwami ufana indlela engijabule ngayo ngazi ngachaza ngithini ngakho ngizizwa ngisendleleni umdala ngidalelwe ukuthi ngihambe ngizizwa ngiwumuntu ojabule umuntu wamyelekile lapha uma ngisupport khawuthethe nabantu Kashemba abafuna ukukubona abafuna ukuva babulela kanjani khawuthethe nabantu cha ngenza kwethu nonke ningiphi isupport nangeseka nangibhekelela khona konke ngiqalile bese ngiyabonga kakhulu ngenza kwethu lokho enikwenzile kuyisimangaliso okukhulu kakhulu ngakho ngiyabonga Danke Kashemba mani siyabonga futhi niqhubeke